أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah ukhuluma nami, ukhuluma nawe. Wena oyikholwa nawe wena ongakholwa. Lalela ulalelisise, umdali wakho uyakhuluma, umenzi wakho uyakhuluma. Uthi amazulu nomhlaba uma edala lezo zinto lezo wayengabhorekanga, wayengaphethwanga isizungu. Yonke lento Allah mayeyidala, Allahu Akbar. Nakho konke okuphakathi emhlabeni, wama bainahuma, nakho konke okuphakathi emazulwini nasemhlabeni, konke engikudalile okusemazulwini nasemhlabeni. Hayi ukuthi benginesizungu, hayi ukuthi bengibhorekile. Umdali uyakutshela namhlanje, uhlala ukwazi. Yonke lento lena angidalanga ngoba ngibhorekile, illa bil haqq. Ngangidala ngeqiniso, ngidalile iqiniso ngoba nginenhloso ukuthi zonke lezi zinto lezi ngizidalelana. Allahu Akbar. Wa ajalim musamma. Allahu Akbar. Futhi labo abangakholwa illa bil haqqi, ngaphandle kweqiniso nesikhathi esimisiwe. Konke kunesikhathi sakho esimisiwe. Yonke lento le ngiyidalile inesikhathi sayo. Nakho konke okuphakathi emazulwini nasemhlabeni kunesikhathi sakho engisimisile mina mdali. Yilwane ngiyazi ukuthi zohamba kanjani emhlabeni nini kuphi. Abantu ngiyazi ukuthi bazohamba kanjani emhlabeni nini, behambele kuphi, bahambe kanjani. Konke kunesikhathi sakho, Allah uyakutshela. Lalela-ke. Walladhina kafaru amma unziru mu'ridun. Futhi labo abangakholwa bayakufulathela. Allah mangabe ekhuluma nawe ekutshela, wena ongakholwa uzofulathela, njengoba nihlale nifulathela, njengoba nihlale nisithuka, njengoba nihlale nilokuzana nisabisa, njengoba nihlale nithi niyasizingela, njengoba nihlale nisisongela. Anizenzi. Umdali wenu uyazi vele lokho nizokwenza. Yingakho ethini uma ngabe nenzani, uma nixwayiswa nina nizofulathela, angeke nifune ukulalela. So akusiyinto entsha, umdali uyazi. Uthi sinitshele kuloku kunjalo, kodwa nizofulathela nina ningalaleli. Umdali uyayikhuluma straight leyo, akayifihli. Abantu abangakholwa bazofulathela, bangalaleli mangabe bexwayiswa. Lalela-ke. Allahu Akbar. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi. Allah uthi tshelana abantu, batshele labo bantu laba bangalaleli abafulathelayo, batshele ukuthini, kungabe nikucabangile yini lokho enikukhonzayo? Labo nkulunkulu benu laba enibakhonzayo, ingabe ingqondo zenu nihluze kahle? Ingabe nicabange kahle yini ngalabo nkulunkulu benu laba enibakhonzayo? Allah umdali uyanibuza, ingabe ingqondo zenu nicabange kahle, nihluze kahle yini ingqondo zenu kulabo enibakhonzayo, ngaphandle kukamenzi wenu, ngaphandle kukamdali wenu? Lalela-ke i-challenge umdali aniphosela yona, inselelo umdali aniphosela yona. Uthini? Uthi aruni madha khalaqu. Aningiboniseni into eyodwa labo nkulunkulu benu abayidalile. Allahu Akbar. Aningiboniseni into eyodwa
edalwe yilabo nkulunkulu benu enibakhonzayo namhlanje esenibabiza ngonkulunkulu namhlanje. Aruni, Allahu akbar, madha khalaqu, aningibonise into eyodwa nje abayidalile. Umdali uyaninikeza i-challenge, inselelo. Wena onabanye unkulunkulu ngaphandle kwakhe, khomba into eyodwa edalwe yilo nkulunkulu wakho omkhonzayo namhlanje. Allahu akbar. Minal ardi, ela emhlabeni eyodwa ayidalile. Allahu akbar. Am lahum shirkun fis samawat, noma ngabe banaso yini isabelo emazulwini na? Noma labo nkulunkulu benu labo enibakhonzayo mhlambe khona bakudalile khona isabelo abanaso ezulwini. Sivezeni phela. Aniqale la emhlabeni iqala bese niyakhuphuka nezulwini. Nikhombe nje okukodwa abanesabelo sako lapha ezulwini. Labo nkulunkulu benu mbumbulu enibakhonzayo. Labo nkulunkulu benu babo Sathane enibakhonzayo. Ngikhuluma nani maKristu, ngikhuluma nani maNazaretha, ngikhuluma nani maRoma, ngikhuluma nani maWatchtower, ngikhuluma nani maHindu, ngikhuluma nani nina enithwele, ngikhuluma nani nina enikhonza amadlozi. Ngikhuluma nani? Umdali ukhuluma nani? Ukuthi khombani okusezulwini noma okusemhlabeni okukodwa okudalwe labo nkulunkulu benu laba enibakhonzayo. Allahu akbar. Ituni kitabim min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Allahu akbar. Ngipheni incwadi engaphambi kwale. Lethani incwadi efike before iQuran. Wallahu yanchallenge. Before iQuran ifika kuneincwadi ezafika. Iletheni leyo ncwadi leyo. Njengoba sihlale sinitshela ukuthi nina incwadi nishintshile nayibhala ngezandla zenu. Wallahu uthi nayi challenge. Iletheni leyo ncwadi leyo. Noma izinsalela zezinto ezingcwele zolwazi uma niqinisile. Noma ko insalela ama leftovers alolo lwazi lolo lwalezo ncwadi lezo nina esenizimoshile. Wallahu uthi lethani insalela. Lethani insalela nizofundisa ngazo abantu mangabe zisekhona kule ncwadi lezi ezilandelwa yiQuran. Lethani insalela zakhona. Akusekho lutho. Akusekho kwa insalela lezo azisekho. Ngoba nina ngezandla zenu nimoshile imibhalo. Nina ngezandla zenu. MaRoma, maWatchtower, maJuda, maKristu, nimoshile nina imibhalo ngezandla zenu. uAllah unika i-challenge namhlanje. Uthi in kuntum sadiqin, uma ngabe nikhuluma iqiniso, lethani imibhalo le yafika before iQuran ifika. Nilethe insalela ngoba vele imbalansena. Lethani insalela. Ama-crumbs alethena ama-crumbs aleya mbhalo leyana umdali ayithumela kini ukuthi izonifundisa nihambe endleleni eqondile. Lethani insalela zakhona. Aninazo maKristu, aninazo maRoma, aninazo maJuda, aninazo maWatchtower, aninazo maNazaretha. Maninazo ziletheni. Yenzani video ningi-challenge nithi thina babumbatha sinazi insalela zeincwadi ezeza emhlabeni. Sinazi insalela. Yenzani video sihlanganeni sikhulume ningibonise lezo nsalela lezo. Sengathi umdala ngasivula amehlo asivula ingqondo sihambe eqinisweni sibone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.